أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. Ngicela u-Allah umdala wey'nsuku uMvelinqangi angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. U-Allah uthi wena nalabo nkulunkulu bakho obakhonzayo namhlanje wa idha hushira an-nas. Allahu akbar. Uthi lapho abantu beqoqelwa ndawonye wena nalo nkulunkulu wakho omkhonzayo namhlanje nobe nimdibi munye ngelanga lokwahlulela niqoqelwe ndawonye endaweni eyi-one. Nabakade bengafunani emhlabeni ngalelo langa bobe bendawonye. Isitha sakho yobunaso ngalelo langa lelo. Nobe nisendaweni eyi-one. Wa idha hushira an-nas. Allahu akbar. Allahu akbar. Kanu lahum a'daa. Allahu akbar. Beqoqelwa ndawonye. Allahu akbar. Bayophenduka babe yizitha zabanye. Labo nkulunkulu bakho wena obakhonzayo ngalelo langa lokwahlulela bayobe beyizitha zakho nawe uyobe uyisitha sakhe lo nkulunkulu wakho omkhonzayo namhlanje. Uyobe eyisitha kuwe, uyobe uyisitha kuye ngalelo langa lelo. Allahu akbar. Wakanu biibadatihim kafirin. Allahu akbar. Futhi ziyokuphika ukukhonza kwakho. Allahu akbar. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bafowethu, lalela ulalelisise. U-Allah umdali uthi lo nkulunkulu wakho ongadalanga lutho ongakudalanga wena omkhonzayo namhlanje ngelanga lokwahlulelwa lokumkhonza kwakho uyobe ekuphika ethi wena uzange umkhonze. Angikuphindele. Allahu akbar. U-Allah uthini? Wakanu biibadatihim kafirin. Ngalelo langa lelo lo Nkulunkulu wakho omkhonzayo namhlanje, wena mNazaretha, wena mKristu, wena mRoma, wena mJuda, wena mWatchtower, wena Hindu, nawe wena okhonza amadlozi, wena nyanga, wena sangoma, lo Nkulunkulu wakho omkhonzayo namhlanje uthi uAllah ngalelo langa lelo uzobe ekuphika ethi wena awukaze wamkhonza. Angikuphindele. Lo nkulunkulu wakho omkhonzayo namhlanje ongeyena umdali wakho, ongadalanga lutho, ongadalanga ngisho impukane, ongadalanga ngisho iphela, ongadalanga ngisho intuthwane, ongadalanga ngisho iconsi lamanzi, ongadalanga ngisho imbali, ongadalanga ngisho intaba, ongadalanga ngisho ulwandle, ongadalanga ngisho isinambuzane, ongadalanga ngisho umiyane, ongadalanga ngisho ngisho inhlanzi, akadalanga lutho lo nkulunkulu wakho omkhonzayo namhlanje. Uthi u-Allah sikutshele uhlale wazi ukuthi ngelanga lokwahlulela lokho kumkhonza kwakho lo nkulunkulu wakho omkhonzayo uShembe, uJesu, uLihanyane, uRhadebe, uMndise, you name them, uMaria ocwebileyo, amadlozi, inyanga, imali, lo nkulunkulu isithombe ngalelo langa lelo. Uthi u-Allah lo nkulunkulu wakho ukumkhonza kwakho uyobe kuphika ethi wena awukaze wamkhonza. Vuka ke mfowethu, vuka ke dadewethu, uvula amehlo, uvula ingqondo, ubone iqiniso njengoba linjalo. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kukaMenzi wakho. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukaMenzi wakho. Ungazenzeli iy'thombe ezibaziweyo, ungazenzeli imifanekiso yalutho yokusezulwini phezulu, okusemhlabeni phansi, nokusemanzini ngaphansi komhlaba. Ungakhonzi lutho, ngoba le oyikhonzayo ngelanga lokwahlulelwa iyobe ikuphika lokho kuyikhonza kwakho. Umdali uthi sikutshele namhlanje, uyakutshela yena. Mina ngidlulisa umlayezo ophuma kumdali wakho. Umdali ngathi angakuvula ingqondo akuvule amehlo uphume ebumnyameni lobo ohamba kubo uze ekukhanyeni. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.